ibhena nyawo madoda umfaka smotho kukulo mnumzana sabasuka bayona bayifaka mazamvana isadleko khona ke manje angimazi nomoya uhubhaba kodwa lokho emile nje okhalweni uyabahupha omayogazi ibhena nyawo leli esikhuphuka ngalo la nawo libhena nyawo abasebenzi mkhulu bangena phansi amabhena nyawo athi asamagoqa nyawo ningamagoqa nyathi asolifake kwaphela unyawo luthi haxa kodwa wena aze ngibone ngo25 kwaphela bayogazi nina nilaba enishaya ihlombe nibhekele ebabanishayela laba abashaya ihlombe ubheke edongeni ebhokodongweni osinawo ningambuki inhlobo ingangakhetha ukuphuma nje kwamba lento enjalo ngowangancane lokho ngobukana neodonga waphuma ngezinto zasemakhaya hayi ngavene ngaphuma ngisaye ema-hostel awusayi usuka ngempela uthi uze engomeni iyoziyophela ubhekene nodonga hayi ngabona ukuthi hayi ngangawe lena hayi okay mana-ke usunesikhathi singanani ukhona kulo mkhakha kamaskandi la ngisho nginawo 6 iminyaka eyisithupha 6 years mangibala nje kusuka ku-2018 kuze kube manje mana-ke zikhona ezinye iy'ngoma ongasikhumbuza zona nje mhlawumbe ey'dala ngaphakathi thina sesazi siqhamuka phela thina sesazi u-up lapho asazi enye awusikhumbuze enye nje obukhuphuka ngayo emakhaya ikhona enye eyalukunjani engavela ngayo 2021 yayithi utshwala bomfana leyo uyibiza uyithi kancane yayithi nje lo mfana uyedelela lo mfana uyedelela ungiphuzisa utshwala bakho ungibize ngobhuti kanti ufuna ukungidelela hayi yona ingoma impela leyo-ke engangena kwazwakala ngo-2021 manani manje-ke udumo-ke lona luqale kanjani nawe wabona ukuthi abantu sebeyangazi abantu sebeyangithanda udumeni mina ngezwa nje bengivele ngikwazi mina bayogatha ngithi uyazi manje mina sengizwa mina wena kuthiwa uBheje ukufunela iy'nkabi mina inhliziyo yami engasebuhlungu wena kuthiwa uBheje ufuna ukukubulala mina ngaqala lapho ukuthi hawu oBheje bese sebebulala hawu kanjani manje uqalephi kanti ukuduma mina ukuduma njengoba ngisho ngavela 2021 ngisho-ke sikhona esisho kuthiwa izinjaka ziyikhonkothe emoto emini yebo aziyikhonkothe aziyikhonkothe sengithengelwa nje inkabi sekufishwa wona nje amandla ami ukuthi avene kuphele ngawo uMbeje unesibindi manje uyabona ukuthi ukhuphuka kakhulu wavele wathumela abantu bezokubulala hayi impela ngimise kabi uMbeje hayi ngimise kabi kodwa nje ngithi angicela ukumbengelela nkosi yami ngokukhethekile siyazi ukuthi kuyafutha nje lapha khona ngoba ekuzwa la uMbeje qala nami ngiyacabanga ukuthi angakuthozi lakho nje ukuthi uma ngezwa ngimemeze nje emsakazweni mana ngisikubonile inkundla zokuxhumana uthobula isithombe lapha noNgqongqoshe wezamasiko nemidlalo lapha umhlonishwa uGayton Mackenzie kusho ukuthini lokho kuwena ngezwe nokuthi ngabona lapha nethu uzokuqasha akufaka emcimbini omkhulu ukhokhelwe mangakutshela ukuthi baningi kangakanani abaculi abalifisayo nje lelo thuba ukuthi uNgqongqoshe akakhulume naye ubuso nobuso amtshela ukuthi uzomkhokhela uzomqasha wazizwa kanjani nje ngalela langa ngazizwa ngijabulile nanokuthi mina ngisebenza ngokuyimisela uma ngisebenza ngokuzimisela indaba nje isuke emthwalweni isuka nje ukusebenzeni kwami emthwalweni ngase ngibizwa u-MC umuntu omuhle ekhawula wathi uma ngibizwa sethi cha ngivakashe kule nto le yinde lokuhlala kwey'bhalela lo garage lapha yini endawo la ithe eMlazi ngaya-ke ngalihlupa ngawufikelela khona ngafika vele-ke iministi sengilindile lapha ngicabanga ukuthi ngumasikandi okuqala ohlatshelwa idolo iminista ihlabela idolo ishone phansi okuwumlando lokho okuwumlando oMbeje abangeke bawununge-ke lokho hayi oMbeje abafana banganje mfethu sorry uyazi ukuthi zigadla kuwe la zikhala nami lokho ngifuthile la ngifuna ngizwele lapho kuwe mana-ke mfethu
imiphi imicimbi osukwanandisa kuyo nje ngiyezwa kuthiwa ama-booking asenyukile inhliziyo yami bebuhlungu kade ngilapha kugcwalisa lapha bechaza ukuthi manje ukungena kugcwalisa ngoba ikhona nje ngoNovember kuthiwa kufuneka amamiliyoni ngiyazi wena ukuthi iy'teji kade ukhuphuka esiteji esikhulu kabi sempucuzeko zolo lokhu iziphi nje iy'teji oyiqhenyayo nawe ngokuthi hayi sengike ngasigibela isiteji esithile emcimbini othile yabona phela impucuzeko isiteji esikhulu leso njengoba phela sazi ukuthi nabaculi bake baqanje ukuthiwa bawu-volunteer mina ngazi kawu-volunteer akwazi uvolunteer hayi sidala ngoba angiyakwazi ukulinda ukuthi into uma ngingakafiki akafiki nanokuthi mbuyele ngapha igqwalisi yini Olen White ngizobe ngikhona uzobe ukhona hayi ukuthi mhlawumbe ngizofuna ngamamiliyoni awungena amamiliyoni khona nje kuba khona ngoba awungeni ngamiliyoni hayi kuba khona ngizoba khona ngizoba i-guest okay hayi mfethu mina mfethu ngidla amaningi esakeni mfethu happy mfethu ngijabulile ngawe washayela ama-push up into ebengilindele ngifuna ukuyibona sayishaya ingoma i-right yonke into sicela Ntoleka ungasiphi imininingwane nabafuna ukumqasha abafisayo ukumbona bakwazi ukuthi Nkosi yami siyathanda ukuthi asebenze anyuke impela ama-booking angithi nakwagatsheni uzobe ukhona kogatsheni nje ngikhona wonke nje imicimbi ezobe khona manje angazi umcimbi ozabe nalo place ukuthi umcimbi emunye loyo kodwa ngaphela umcimbi ongena place kodwa nje kule khona yonke ngikhona okay sipheke bhuti inombolo inombolo kwabafisa ukumqasha uMayogathi inamba athola kuyona uzomthola kuSicofi uzomthola kuSicofi yeah inamba ethi 078 213 168 6 yebo noma umthole enambeni yakhe kuMayogathi okay ithini ke yona yona ithi sesomandisela ama-calls ke bantu Mayogathi awunankinga kodwa Mayogathi ayanankinga akaforward okay baba ngifuna ngo-12 okay iphendula uyena ucingo yena uvuke ebusuku ayiphendula uyayiphendula yena ebusuku ayiphendula hayi Nkosi okay sinike kaMayogathi no yaMayogathi ithi 078 yeah 078 079 4146 yes hey ngiyabona Mayogathi ungabona lapha einkundleni zokuxhumana abantu ngendlela bajabule ngawe ukuthi ke sinawe namhlanje siyakubongela sikufisela ke nje inhlanhla nakuzo zonke nje ifiso zakho ziphumelele sifuna ukubona uthenga imoto entsha sha uqhubeke nje nokusebenza ungakhathali ba yeah kuzokwenzeka batshele ukuthi uwinkosi yabasikanda yiKenya hayi inkosi yabasikanda nje iyodwa ke ebebeyiyona ngaphambilini bengibabolekile ngoba bengibabolekile ngapha ngendoda ebekade imatasa siyabonga Mayogathi